ngiyakwazi ukuthi ngisithole ingane ikwazi ukuthi ngizwe ukuthi kwenzakaleni ingane obuwazi ukuthi ufake imali kuphela obuyifakela imali kuphela bungayazi ngathumela amalunga awu2 asekhaya ingane lalela ngidakela wena ngidakelwa wena ngidakela yabona uDumazile uyangiphoxa ngoba kumanje umndeni wami uhambile waya kubo umndeni wami amalunga awu2 wathuma ngathi angahamba ayozwa ukuthi ngabe kwenzakalani laphana obuyazi leyo ngane njengoba nje ngikhuluma ngiyazi kahle ingane yami ayikho into ongibuza yona manje. Okay ngicela ukukhuluma nomuntu oyedwa ngesikhathi esisodwa. Ingane ishonile. Ibulawo yena lo ingane yami. Uthini kumina? Lalela la. Ngithumelile kini ngathi ngicela bayongibhekela ukuthi ngabe isimo sihamba kanjani. Abakini bafike enganeni yami bafika bathuka abantu basekhaya. Bathuka abantu basekhaya. Ngoba uyibulela. Kumanje angizwani. Uyibulela ngane yami wena. Uyibulela uyinja. Angizwani ngenxa yakho. Leni ibulele kini. Lalela. Ngiyamzonda mina lo ngazi bengiyaphi la. Yabo kumanje fanele ngabe wayiwena uphili ngoba ingane yami manje shit. Ingane yami ilele lapha kobandayo ngenxa yakho. Majozi. Ilele ingane yami kobandayo futhi. Ibulawo wena ingane. Uyibulalela. Le situation ibucayi ngicela bafethu ukuthi singene sikhulume kahle. Yabona nami iyangithinta njengamanje. Sikhuluma ngomphefumulo osungasekho emhlabeni. Akugcini lapho sikhuluma ngokuphazamiseka phakathi kwezingqondo zenu nobabili. Ayikho into esikhulumayo. Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo oluthola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi Umjolo Show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangoLwesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcini ke lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcini ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala Matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike 2 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.